Eyitahola molweni sanibonani nganza kwethu siphinde sinamukeleke kolunye uhlelo oluyingqayizivele. This is Durban Network and I am your host Usabelo umfokandabasi. Namhlanje nganza kwethu nginilandela umkhulu weCountry. Ngiyazi kudala niloko nimbone endaweni ezihlukahlukene. Cha namhlanje usivashele umkhulu uZikode. Sizoxoxa naye ke kodwa ngento nje ezithanda ukuhlukahluka. Zikode asikubingelele kahle. Nginibingelele mntwana. Njani niyaphila? Hayi siyaphila. Siphilile. Ngibingelele ngosiko lakaZikode. Mina ngoba ngiyinyanga kumele ke ngizisho ngubani. Uzikode lo isibhakabhaka senyanga inkuluzane yavamisa unkuluza abaningi. Ngiyumuntu nokwenhliziyo zinyanga enenhliziyo ezimbi. Ngiphunga lo mzondelo nilukela yonke inyanga enenhliziyo imbi. Ngiyufeza laba ubheka ikhanda. Kanti ingozi ngemuva ngizinja ziyamkhonkotha makuthiwa zimlume vele zimncancathi nje mntaka mama kudala zincancathi zinja ziyanga lo ngakho ngisaphila kuze kube namhlanje dala kugudlwa la dala kudla bodwa sekwanjiwe kakhulu. Zikode awuthatha abantu ubabeke ubani uZikode? uZikode umelaphi wesintu ngokomthetho ngangeze ngalibeze igama lami hayi abantu nabo mangabe befuna ukushaya uZikode lo behleze bethu uZikode yabona ake ngithi nje ake ngithi ngisibhakabhaka ngidabuka endaweni yaseDanhouse eDanhouse esigodini saseAnville impela yebo nkosi. Nkosi yami siye sakubona sinto nje ivideo very recently uzibamba uzidedela ngathi khona umfana wade senyathela uZikode man lapha enkundleni zokuxhumana ubalethe into iphungula kithi. Yes ngicabanga ukuthi ke na leyo ngijabulisa kakhulu ukuthi ngibuza yona futhi ngicabanga ukuthi ke nezinye izinto ngimemele zona lapha man uyazi ukuthi ave kubhlungu ukuthi uthi uyinsizwa yakwenu futhi uyinyanga uyayibona indaba kuvele kuqhamuka umfana akuthuke ngayo yonke indlela athanda ngayo uyayibona indaba einkundleni zokuxhumana ukubulala umsebenzi uyayibona indaba engabulala umsebenzi kuphela umfana uyayibona indaba kwanawe nje ekahlahle ekujivaza ubuwena ekujivaza ubuwena at the same time mawuthi uyabhekisisa kahle umfana ucashile ekucasheni kwakhe kusinoza kwethu abathi ke na hayi siyayibhadala thina imali ekugadeni lomfana ngeke nimenze lutho uyayibona indaba. Yes iqiniso nje lithi sibulalana sodwa la ebinyangeni yona nto ke leyo efike ingizwisa ubhlungu kakhulu ukuthi ke na umfana nje usibiza phansi kweziketi zomama kunabafowethu esinabe ebulapheni abathi ke ngeke nimenzele ukuthi sizimkhokhela imali ahlale elukhuzaneni elungwini yona nto ke ezigcina seyingehlisa izinyembezi leyo ukuthi ke na lo mfana uyadelela uyazi ukuthi mina njengendoda nje ngitshanda mina njengendoda ake ngithi mina njengendoda umuntu nje ngiyambamba ngemdedelo uyayibona indaba ngoba phela ngale ukuthi ke na ngiyahlanganisa imithi umuntu nje ngiyambamba ngimdadayele mina ukonakelela uyayibona indaba. Yes manje ke uthi uyabheka ayinangu lo muntu uyangidelela kodwa nginawo amandla okufika kuyena uyayibona indaba leyo nto ke idala inhliziyo ebhlungu uyayibona indaba ngoba ngalo lolu suku nina nabona ngalo kuyeke njengamanje ngoba phela abamphethe basibiza sahlala phansi sayixoxa lento sandlula kuyona kodwa kube ngahlangana naye ngalala ngabe sikhuluma okunye siyiSouth Africa ngifuna ukunitshela manga mina ngabe sikhuluma okunye ngoba ngangihlukumezekile kakhulu nanokuthi ke uyazi ukuthi asiqondeni lokho sikufunde sikuqonde belaphi bendabuko ningabelaphi nina bendabuko uyayibona indaba nibizelwe ukulapha abantu kunezibhedlela zikahulumeni kunezibhedlela zesilungu zama private hospital kumele
uqonde lokho ukuthi ke ngaso sonke isikhathi mawulapha umuntu you will not always win uyayibona ndaba you will not always win ngiyabona mangabe ekushuthiwe ezozimisela kahle kushuthi kumele kuvalwe zonke izibhedlela ngoba phela kushuthi ngoba abantu abafa ezibhedlela ngabe kushuthi izibhedlela sivele zingabi nawo amamoshari ivele ivala amamoshari esibhedlela mangabe uzolapha umuntu uzolapha umuntu ngokusemandleni akho bese umuntu engasizakali bese kubona umuntu ozovela eqhamuka ethi yakubuya imali yalo muntu ngiyangidelela mina yekho umuntu engiyomnikeza imali esigodlweni kaZikode uyayibona ndaba ngoba ayidlo zilinginikeza amandla ukuthi kena ngisebenze futhi baningi mina abantu engibasizile eSouth Africa uthanda impela mina ngodlofakazi yes Zikode asiyithinte le social media kukaningi sikubona lokhu abantu ngoba naki identity yakhe cannot be traced akhulume ukuthanda sikhulume nje ngebullying elapha ku social media ukuthi ubusathi upost into yakho sekunomuntu ozofaka inhlabathi kunjalo abafowethu bayaxhaphazana ku social media baqhashaziwa abantu qhashaziwe ingane zabantu zimbulishiwe ingane zabantu uyayibona ndaba ngenxa yokuthi umuntu akatraceeki uyayibona ndaba kunabantu mfowethu abangathinto mangabe ungaqashi mama uqasha vele uzobuthinta nombani ngesikhathi osithanda kodwa ke bafowethu angisho nami ukuthini uyayibona ndaba kodwa nje ngiyayilamula leyo abayekela abantu ukubhulisha abantu on social media akenza umsebenzi wakho umuntu nomunye enza umsebenzi wakhe akekho kuvimbila ukuthi wenza umsebenzi wakho naye lo munye ungamvimbi ukuthenza umsebenzi wakhe umuntu akasebenze enze kwakhe ngendlela yakhe yes Zikode inyanga esikhathini esiningi ngiyathanda uke wayithinta le eqaleni kuyaye kube nesigaba webhayi umuntu eselandela abantu abaningi abakhuluma ukuthi hello udlala ngabantu hello uyasichaphaza hello fake healer whatsoever ukufice yini inkulumo enjalo make zake zaba khona wayihandla kanjani nginyanga ngithi njengoba ngiyinyanga nje kunemimoya la kulomhlaba uyayibona ndaba kunemimoya Nkosi yami ngiyaxolisa kunemimoya enokusiphazamise ifuna ukuphazamisa lamandla akho okusebenza nikhumbule futhi ukuthi abantu abalwisana nokulapha kwendabuko abamhlophe nabo banezinto zabe kutheni kumele sikulwise lokulapha kwendabuko manje ke imimoya yabo iyongenelela abantu bone sebekhuluma kabi ngabelaphi bendabuko ngani ngoba kumele kubulawe lokwelapha kwendabuko eqaleni nasekugcineni bese kugqama kwesilungu engazathi bona kwesilungu abafa abantu over the times Zikode ngiyalithanda alithinta lephuzu undermine kakhulu iindustry yabalaphi bendabuko yini mhlawumbe engenziwa wena ngokubona kwakho ukubuyisa lesasidima sabelaphi bendabuko ngoba nabantu abakhulayo nje kuyinto engathi isalele emuva yenzika ngathi it's like an old fashion angayenzi umuntu into angayazi mawumelaphi wendabuko ungayenzi into ongayazi mawungayazi dlusela kumunye kahle kufuneka ubumbano manje zinyangeni azi ubani ukuthi ulapha ukuthi ubani ulapha ukuthi ubani ulapha ukuthi ngoba sinenkinga kunabelaphi esinabo baningi eSouth Africa bayazenza izinto zenzeke kodwa abantu abafiki kubona kodwa uyamazi lo muntu ukuthi uyelapha icancer kodwa ngoba ngayasayidedela imali uzothi hayi uzolashwa yimi engabe ufuna nangu umuntu umnikeze isiguli naye athola imali axosha ikatezi abantu bayathwasa abelaphi bethwasele nje kuyoba imphupho yasekhaya kodwa kube sibambisene njengabelungu ngaba yikho inyanga eumuphuphe ngoba idlozi imali kunikeza amandla okwelapha likunikeza isinko yes enye into oke wayithinta weZikode ku social media indaba yabantu abathemisa abantu umcebo bagcine befaka abafana abancane ecijini awusithatha izinto uyazi ake ngithi ke zinsuku zakwethu ngikhulume lokho ungathi mawuyofuna umcebo bese unikezela ngobuwena ungenaso isiqiniseko sokuthi lo mcebo ngizokuthola ngempela yini ngoba uyoba nenhliziyo embi impilo yakho yonke sufaka into ecijini awucebile futhi kodwa umuntu ukuthe
angufente ecijile uzoceba manga bantu uyayibona ndaba futhi nginithanda impela Dikutela nabe lapha benza lokho akube kunivele isiqiniseko sokuthi ke na ngempela bese mfente ecijile iyenzeka lento ngoba hey bokubulala abantu ufaka into ecijile awuphumelele kodwa zikode do you promote ukuthi umuntu ake sithi mhlambe there's a proven angazi ngayibe mhlambe there's an evidence ukuthi nayi inyanga ethile ngempela make yakufaka into ecijile uyaphumelela do you promote ukuthi abantu baye kumuntu ozosebenzisa abantu ngomzimba wabo ngoba befuna ukuphumelela? Mina I do not promote lokho nakancane uyabona akukho kuphumelela okumele ukuthi ke kumele uqale ufake into ecijile eqala uyindoda njalo window ngoba uyazi ukuthi ngizonitshela mina kunemfihlo la kulezo zinto ezifana nalezo mina ngokujula kwami nangokuyibuka kwami lento ngiyayibuka actually uyazi ukuthi lo muntu mangabe ezokwenza lento kulo muntu mina ngokujula kwami ngoba ngihlakaniphile ngithi yes akawathathi namandla lo muntu hey ngoba angifuni ukukutshela manga uyabona the most abantu abazondlula kuleso sigaba leso uvela phuphe manje thathiwe inhlanhla zomuntu mina ngokujula kwami angisho ukuthi kunjalo ngokujula kwami uyayibona ndaba angikwazi mfowethu enye into enokuvela sisakhona kuyona le etrend kakhulu nje esinokuyibona ku social media vele ukuthi abantu abayinyanga isikhathi esiningi bayaye ba-target izingane lezi ezincane lezi kuthiwa ama-teens ezifunda izikole uthole ukuthi baziphuzisa utshwala la endaweni ezobumnandi bese ingane enyamalala nazayo lehlala khona bese fika lapho kuvela ukuthi gcina kungabe uyena olala nayo leyo ngane gcina kuba nenye force thizeni eba involved iqiniso lento mhlambe kuyenzeka sikwazi mhlambe kodwa kuyenzeka sibone thina siye sithi ke abantu nje laba bayithandela izinto laba bathanda izingane enca mhlambe kuyenzeka sasibona it's possible ukuthi kungenzeka it's possible asikhulumeke manje ngamakhambi esintu yini engenziwa ukuthi apronyothwe njengoba masiye emakhemisi nje ngokujwayelekile sifica imithi eyahlukahlukene mhlawumbe sikhona isigabeni isilwelayo njengabalaphi bendabuko ukuthi nemithi yeni igcine seyitholakala emakhemisi lokho sikufisa kakhulu emakhemisi esilungu ngoba phela sise South Africa ngithi kushuthi sisendlini yomuntu omnyama asigabise ukuba umuntu omnyama nangokwelapha kwesintu singadlala belungu ngoba besicindezela nje bethi lezo ngoba ikahle kahle ngokomthetho abelungu abafaka lento yokuthi mawumelaphi angithi yabona ngihlelo kuphi ngi-podcast yes abelungu bengakufuni lokho abafuni ukuthi kwazi abantu ukuthi khona umelaphi ukwazi ukusiza ngoba babona ukuthi amandla umuntu omnyama lelela empandeni namaqoqo uyayibona kathiwa how we can dom these people manje angibagceki abantu abashaya abelaphi bendabuko ngoba nabo imoya yabelungu yabalungu bona bayitshela bayasebenza bona kodwa bashawa imoya yakhiwe lento ukuthi ke navela abantu abangakholelwa kulento nangelodwi la uyabona nje kulesikhathi namhlanje abantu abasafuni ukholelwa ezinyangeni ngoba even kwabona laba benza ubugebengu ngobunyanga bethi ke benza ama money blasting kuneyinyoka eziphalaza imali kunemali engena ngefastela kunemali oyithola emabank nabo basetshenziswa imimoya uyabona ndaba njengoba nje ungithi ufike kumuntu ombhadala imali yakho
walindela imali ezongena endlini ayingenanga imali uyayibona waphinde futhi waya komunye wasebenza kanzima waya komunye ayingeni futhi imali uyayibona na ugcina usakhonelwe inyangeni kanti akusizona zonke izinyanga kuyingozi kangakanani ke lokhu zikode kunina belaphi bendabuko abalapha ngefe ngokuqondile ukuthi abantu badlalele kule business lenu beqambela abantu amanga kuyingozi enkulu kakhulu ngani ngoba mfowethu angifuni ukukutshela amanga uyabona ke lesikhathi samanje futhi umuntu uthi angenasiphiwo nje umbhedo nje womuntu bese bona ukuthi ukuzikoda drive Range Rover Mercedes ayijagwa you understand usho ukuthi la kwelapha kunemali avela kubona umuntu eqhamuka namabhayi akaziwa ngakuba uthi uyelapha uyabona waziwe emazweni ukuthi uyelapha uyayibona uyorobha abantu ya mhlambe mfokazi kodwa ake siphinde sibheke nangapha kuyona iMK City nje kancane ngoba nawe uke walunguza khona ukuthi kuhamba kwagcina apha usithathu usibeka MK yini inhlangano MK Party yes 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 indaba MK ingiqeda amandla lento uyazi ukuthi makukhulunywa ngabaqali be-structure zabelaphi bendabuko kukhulunywa ngami kukhulunywa ngokhehlelezi kukhulunywa ngomzimba okhalimali kukhulunywa ngoshabalala ngibabiza kwamanje nawo abanye babeyicashele bavele bayiphumela kathi umbhedo lento kwasho bona azangisho mina ngoba kwathi mangabe kuqala iqala lento iannounce ngoba yayifike nespirit esinzima kakhulu yes yasinzima ispirit sale yanto mayiqalo iannounce wonke umuntu wait ijoyino kanjani imoya iphezulu yes imoya that was a spirit I'm telling you the very serious spirit engakhova nombani yes angithi ngiyatshela mina kwa resign amakhansela 5 ANC athayana ayo join umkhotho ocabanga ukuthi bayidlala spirit kabathi mina ngikhuluma kabi ngale nhlangano ngikhuluma kabi ngayo mina ngifuna ukunitshela isukabi lento okay ngithema ngabe ngiqala ngibona ukhehlelezi nomzimba okhalimali sebekhuluma ngeMK hayibo ngifonele mina ukhehlelezi we dokotela sijoyina kanjani kulento ngoba uzokhumbula ukuthi kena iqhamuka nje iMK nathi seyinhlelweni singabelaphi bendabuko ukuthi kena asivulele ethu inhlangano kuze sokwazi ukumeleleka eParliament kuze sokwazi ukuthi sibeke izwi lizwakale asizwakele uyabona indaba nje liyabulawa lobnyanga nama politicians nawo ahambisana nabo abelungu ukuthi kubulawe lesinto sakithi uyabona indaba ngase ngithi mina we dokotela ukhehlelezi ijoyino kanjani wathi njani ngutshela iqiniso mfowethu nama ngajo yini nama ngazi kujoyinwa kanjani uyabona indaba fanele umzimba okhalimali ujoyinwa kanjani naye same thing athi mfowethu ngutshela iqiniso anama ngajo yini angazi ukuthi kujoyinwa kanjani ngoba ubuholi bethu sasisikhethile sasisonke sebuholini obuphezulu benhlangano yethu sasiyivula omncwabe yahlela wathi ayi awume kancane angazi ukuthi kwenzakalani uyayibona indaba okay kusho ukuthi ke ithema iqala ihambela indawo iMK kwavungazela iSouth Africa okuthiwa ngeke uzuma azaye joint lento lena kaMzoku lapha eMzozi lifestyle lapha eVerele angifonele wangisekhaya cabanga ukuthi kena kwakuyi 26 mayizoqala ihambela indawo kwakuyi angifuna nge25 angifuna ngevideo call athi lalela mfethu lento iserious mangabe sifuna ukujoyina lento asizeni kusasa lapha eMzozi lifestyle ubaba uzobe khona ngathi hey nama ngembelieve ubaba wonke ubaba etholakala jointini lo melapho wedabuko athi ya hayi ngifona ngafona umzimba okhalimali ngathi hey mina ukhehleza siqala ngifona manje ngevideo call kusasa asiyingo hey le yathi ibhlungu hey I drive
mfethu from Newcastle ngoba ngitshela ngangisekhaya uyazi ukuthi ngafika ngafonela ngifonela umzimba uKhalimani athi nami mfowethu ngisuka kaNongoma ngize ngalapho nami ngisuka kaNongoma nami kanti ngisuka ekhaya uyabona iyahliphizwa indaba yokuthi inyanga zijoyini inhlangano ezepolitics zihliphizwa left right and center uyabona indaba futhi kunabantu nje ababesho kahle ukuthi ngeke uzume ejointini kanti mina vele sengiprovide ukuthi hayi uzobe khona hayi ngimfonela uKhehlelezi umngane wami ngithi hey wendoda sengifikile la eVerelem le location ongisendele kuyona athi kena okay azokulanda amagadi ngafika kugcwele kangakanani kwabuya lapho umzimba uKhalimani waba late ngalo sigena lapha ku VIP hey wasithembisa ubaba wathi baba sathi sambuza sathi njengoba lenhlangano ngokuyibuka kwethi nesasasa elikhulu nje baba kuzokwenziwa njani ngabantu abasuka ngale kwagogo wathi bazoqala emuva yabona ngoba letho ngiyiqala nani inini abantu hey lady yatheki yabut nathi saya all out saya all out na donsa hole yeah saya all out sahamba sawuconvince abantu sahamba saconvince abantu ngikutshela ukuthi sathi bangabe okay manje sesihambile sabalanda belaphi yonke database belaphi sinayo yonke kuthina you understand sahamba sabalanda belaphi sabahlanganisa sabaconvince ngeMK ekubeni sasikhuluma okunye yabona saphumela indawo kase ubukuthi ke na okay ke abelaphi kumele besithembe phela ukuthi ngempela lento iyiqiniso uyayibona ndaba wayese advisor uShabalala womhlabhlangene wathi uShabalala Professor Shabalala wathi no lethani la nginibhalele mina incwadi imelele ioffice lika kaNqamalala sibone ukuthi ke nabanihlangabeza yini ukuthi ke na ningabelaphi bendabuko nikwazi ukuhlangana nobuholi uyabona okunqamalala njani akuseunqamalala phela ngendobaba uJabulani okay ngempela asibhaleleke yena uyazi ama protocol akumele walandele sibhalele ngempela uShabalala ngempela siyithumela incwadi isiphendula ioffice lika Nqamalala ukuthi okay eThekwini ngizoza mhla kusuku olukuthi eGoli ngizoza ngomhla umsuku olukuthi sesiyabuya ke manje sesizosebenzela eThekwini ukuthi ke nasimobilize abelaphi kuze afike ubaba afikele kubelaphi abathembise lokho abathembisa kona ngempela kwenziwe leyo nto leyo yabona babe organize umzimo Khalane organizer Dr Khehlelezi Gogo Nkanyambu you understand those people they were organizing iKZN and I was the one who was organizing iGauteng ngaleso sikhathi sahamba sahla lapho esathola khona indawo lapha yana ngase Carlton Center kakuthiwa singawu Khawash kathiwa idina luzodlelwa kwasingawu lounge baba waye lapho yayifuthi ubaba lalelani ngimxoxele uyazi ukuthi ke nabantu bayabahlekisa lento kusho ukuthi ngempela efika ubaba ngempela eThekwini abona belapha baningi laseGoli I organize hlangane nabo abafowethu mobilizile we understand bagcwale ngempela abantu gcola belaphi gcola abanye abantu ke ngoba sasika mobilize belaphi phesa mobilize everything afika ubaba igcwele kanje iKhawash uyabona wathi mangabe wayifika wayithula inkulumo wayiqeda sahamba sayi 161 eJP we understand abantu babegcwele iground lapha ubaba wamaphezulu kwazi kuhamba ugesi isabotage yayilapha isabotage hayi ukuthi kakuyini sabotage ngoba manje bebona inhlangano eMK ngendlela ezengakhona uyazi ukuthi ke na wasinikeza ithemba elikhulu baba ngoba manje kwathi noma sekuhamba ugesi wathi ubaba ngizokwehla ngephansi ngiyokhuluma nabantu mina usesebusuku amagade esethi ke na hey akhanjwe lana hey wathi ubaba ngeke wathi kumele sikhulume nabantu wasinikeza ithemba ukuthi umuntu owazi the president ukwazi
estradini wama estradini Julius you know Julius wabuya baba wama estradini wakhuluma nabantu wakhuluma nezipika lezi eziqhunywayo lezi zokudlala sesifama generator sabotage generator size nayo kanti ifakwa amanzi kwilokhuzana ifakwa amanzi lapha kufakwa no petrol sahamba sathi siyishintsha enye hey kwaba nenkinga eningiyazi kwalunga le generator yesithathu ukhanyisa imoto kanje ukhanyisa imoto sekusebusuku ngo8 hey wasinikeza ubaba ithemba uyazi ukuthi ke na kunenye indoda angifuni ukuyisho ukuze kube namhlanje leyo ndoda leyo yayihambiye lapha kwancamalala ibuye ithi le ndoda bengihleli nobaba uthi baba na kanjani lezi ikhundla lezi nini enizomela belaphi le dokotela Khohlelezi uyoba minister of health sekumele kube kuwena ke manje ukuthi ke na ubonisana kanjani lezinye inyanga ukuthi ubani ozoba i-deputy ngoba kuyinini eniqaleletho ngoba kahle ngoba manje sesizama ukuphakamisa manje sesibuyisa isintu angithi yabona sibuyisa isintu manje kusho ukuthi ke na leyo kulapha ngokwesilungu kuzolashwa ngesilungu kodwa into ezokuqhakambiswa manje uminister of health uzoba wesintu the deputy yakhe kanjani you understand na kanjani mfowethu uyabona nje yazi ukuthi ngimbonile umzimba kaNimali eBhayiza la ensukwini ethi kaSpend 2 million uqinisile ikhona yini zikode nawo wayikhipha mina ngabhubha kakhulu ngiyawubona lo 2 million ushiwo wefethu amarali eGauteng kanziwa yini I'm telling you ngibhadala abaculi mina bezonandisela abantu manje simobilize abantu ngibhadala abaculi bozani baculi uyayibona ndaba nizoculela abantu uyayibona bhadala amatekisi kodwa angibalisele kubona izivukalo kuyabalisa ukuthi angibalisi bafowethu ngiyanixoxela nje ngiyaxoxa phela sekwandlula ngoba sekwandlula kuthe mangabe siphela ama elections the mangabe kuphela ama elections abelaphi no more to be found how siyabuza abantu sasixhumana nabo kuNational asisabatholi sihlele ukuthi ke na asihlangana neNEC yokungcono yomkhonto wesizwe laba abasebholweni ngempela mfowethu sisizwa umunye untombazane wayo DSG we province kwakuthiwa uMichelle ngempela asisiza kwazi ukuthi ke na ilokunzana ubuholi abezele Santini kuse head office lapho yomkhonto wesizwe national safika nabo abafowethu mina bazi benza ngami ihlaya ngani manje mina mangikhuluma ngani manje mangikhuluma mina ngicela sengiphangile umoya kathi bayaphakama abadala kathi bayaphapha abadala ngiyalwa la e-boardroom you understand ukuthi ke sibuya lasithini kubelaphi thina ngemuva you understand but bafowethu okay saphinda futhi ke na kwangathi ke na indaba yethu ngathi kuthiwa izokhulunywa kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi mina ngifuna ukutshela manga into yangikhipha ke-MK kune rally isiyabalanda rally esayihlela nayo uDokotela uKhehlelezi esasiyenzile eGauteng ngicanga kuseJabafu siyenzele eJabafu kakhulu eSoweto yabankulu kakhulu I was organizing ngoba ngithi ke na sasikethana phela sisod wena uorganize organize waholi mfethu ngayi organize yaba successfully kakhulu it was packed into yangiphatha kabuhlungu angifuni ukunitshela manga mina mfowethu kukho konke sasizenzela kuphuma emapocketini ethu ukuthi ke na ivenue siyithola kanjani ukuthi abantu bazodlani abantu bazohamba ngani ukuya kuleyo rally sakhipha sound system sakhipha amatekisi awu10 ePitoli sakhipha
15 esidibe ngoba isidibe ngeevening sakhipha eJohannesburg region amatekisi ayephuma kuthini ukuthi abantu bazodlani angithi ke nalento ihlelo ethina belaphi ithina mfethu sasiyikhutha uyangizwa mfethu sasiyikhutha yangiphatha kabuhlungu lento ukuthi asikwazi ukufika siyikhuthe inhlangano ingakabi namandla ingakabi nje isite eyodwa eParliament jike sizoyikhutha inhlangano isinama seat awu 57 ne 57 mangakho yes isiti neseat iyabhadala you understand manje ukuthi thina njengabantu abamobilize belapha ngoba sasiletha membership lapha kumele inhlangano isinikeze imali kodwa sasibalekela even ukuthi abantu sibanikeza kanjani izikipa ithina esasikwazi mina iyangihlukumeza kakhulu leyo nto mina ngaze ngathi mina bafowethu asikwazi ukufika siyikhuthe inhlangano esiyabheka ngama elections sifike sizoyikhutha namanje inhlangano isine budget bangithi kuthiwa on zero budget which means kuyoze kube sekugcineni nenhlangano on zero budget asitholi lutho thina uyayibona konke kuphuma ephokeni ngase ngithi mina mfethu not about isikhundla but it's about ukwenziwa isilimo uzubona yes mina ngakuthatha nje ukwenziwa isilimo inhlangano mfethu uyayisebenzela hayi ukuthi uyosebenzela wena uyomobilize inhlangano uyoletha imembership enhlangano ngoba ngalo la ngasanikeza inhlangano imembership ewu 3000 wow ama form asayini we understand kodwa ke ukuthi inhlangano ithi hayi bafethu naku siyanihlangabeza lutho kodwa mfowethu sithe mase sikwenzile lokho beyibona ukuthi iba successful nanokuthi kuba nesiqiniseko sokuthi ubaba manje uyeza ngempela those are people ubuholi beprovince eGauteng basasifonelwa yibona sinokhehlelezi kanje etukhehlelezi bakufonela nawe ethi ungayiphendula athi ungayiphendula ngeke sifike sisebenzele kanzima kanje kubona manje gcina sebefuna ukuyokhuluma ama speech ngithi understand athi namba yangifonela kudala bangifonela ngibaphendule you understand sasihlaba inkomo sasiyiphiwe uMary Party esiphe eMpumalanga yes yes that was our fundraising sasihlaba inkomo lapha eplazini eSoweto kuzoba nomcimbi ngakusasa ngoba sebeqinisekisa ngithi phela lapho phela ubaba wayeseswazini lapho ebizwe inkosi umSwati uyabona wow ubaba wenza ivideo wathi ubaba kusasa ngizobe ngilapha eJabavu shuthi bathuka lapho kubuholi kwakhana beqala begijima sokuthi manje kumele basinikeze imali wathi ukhehlezi ungabaphendula ngathi mina kusho lento yamabomu sebeyakwazi manje ukusibuza ukuthi catering yenze emalini ngasiphi isikhathi zingaki inyanga sihlela lento bengasifuni ngosuku lokugcina sebesitshela ukuthi hayi sitsheleni ukuthi nispende emalini sonibuyisela ushuthi imali kukhona abantu abazilima thina sizilima mina ngakwata lapha ngifuna uqamba manga ngathi hayi bafowethu ngiyayiyeka lento ngaqala ngamtshela mina ukhehle ngathi bafowethu ngicane ngiremove kule position organizer ngifuna ukwenza izinto zami you understand bathe besabheke lokho ngathi mina bafowethu ngiremove nje kuyo yonke lento angiseyona MK ngase ngifuna ukukhulumisa ke ngase ngiqhamuka sengiqoqa sesikipa senhlangano ngifuna ukuthi benganginaka ngempela ke manje ngathi abangabe sanginaka ngempela ke manje yes ngaphuma kanjalo kodwa bafowethu sisebenzile uyabona ukhehlelezi umani uyakhuluma nje ngimzwile egxeka umzimba ukhalimali ethi umzimba ukhalimali icamera wara kwasha kwacimba naye mfethu isipendile imali lapho ukhehlelezi qinisa kalukhuluma nedi yena usesenethemba lokuthi mhlambe basazomkhumbula hleze bakhunjulwe shem hleze bakhunjulwe inkulu indaba hey akuphefumule ngisho ukuphefumula sesivala nje Zikode mhlambe ake sikhumbuze abantu ukuthi mhlambe uZikode udila nani abafisa ukufinyelela kuwena abafisa mhlambe ukusizakala kuwena baxhuma kanjani uZikode lo umelaphi wendabuko lo wasendulo hayi labo bokufika laba manje bathi bona basebenza ngemali kuphela sekancane uthola umelaphi athi ke mina ngilaphisa isu mina ngilapha unyawo bonke bawufuna ibali bafuna into bafuna impilo yakhe isheshe yes mina ngiyilo umelaphi nje noma ngabe kuthiwa uxakwe ezinyawo inyawo zibhlungu awulapheki ngiyakwazi ukuthi ngulaphe
uphethwe amahlaba uvuka ube umqamane uphethwe amahlaba ngiyakwazi ukwelapha ngibethela imizi yabantu ngibethela izibaya zasemzini yabantu uphathwe ikhanda leminyaka ngiyakwazi ukuthi ngikusize lapho uyayibona ndaba nanokuthi ke bafowethu angifuni ukunitshela manga izingane zika mama asiqondeni ukuthi ke na impilo yomuntu omnyama ilele emthini asiyekeni lento lena bafowethu hayi ngoba siyabulawa bafowethu ngalendlela siyabulawa bafowethu nabo abantu abasishayayo sizinyanga zangempela hayi phela lezi zokudlala kunezinyanga zokudlala kunezinyanga zangempela uyayibona ndaba abasishayayo bafowethu nabo baphushwa imimoya ngemuva imimoya yasentshonalanga ukuthi ke na qeda ngalento yabona mina ngifuna ukubatshela abantu emakhaya mangabe bafowethu nilahla isintu senu angeke niphinde niba abantu bangempela emhlabeni wonke jikelele abelungu umasiko abo abawalahlile yabona futhi bafowethu mina ngifuna ukutshela manje yabona mawuze kimi njengozikode mina nawe siyalapha amfaka omunye umuntu isithathu wamfaka okwakho ngiyakubhlocka mina ubhekana nalowo muntu lo emfunguzi kodwa injalo nje injalo ngoba manje mina angikwazi ukuthi mina inkulumo yami nawo isizohenglishwa omunye umuntu useceleni as if lo muntu wazinda wazinda umuntu la kulesikole la kulesikole nanokuthi ke na umuntu uzofika la mhlawumbe uyobethelela umuzi abhadala inkomo bese hayi kwangena igebengu kusho ukuthi umuzi wami akawubethelanga kahle kusho ukuthi wangiqola kuba inkomo yami nafa nini never ngeke bafana ayikho refund ngamane ubuye mfowethu senze uplan B highway man bumali kuphi kimi ngafa on TikTok zikode ingunguluzane on Facebook zikode ingunguluzane inombolo yami nizoyithola lapha kwibhaya ngeke ngiyibeso inombolo kubhaya mbuzo ogcina ngci yini umahluko phakathi okay ngingazi kune inyanga umuntu odayisa imithi noma inyanga umuntu oba nobizo lokuthi uzodila ngemithi mana uyabona njoba uthi inyanga ukunyanga umelaphi wendabuko lowo inyanga is either wigedla noma uphasele lobunyanga uyathasela lobunyanga uyabuthosela ubunyanga ungezwe ngabantu bethi inyanga ithwasa unamanga uyabona uyakwazi ukuthi angithi kuya ukuthi umbethe ubani uyayibona ndaba okwembethe wayebuthatha iphi lobunyanga yena yes bese kuba khona isangoma siyathwasa isangoma bafaka iminyeko izangoma zifaka iminyeko zizingoma isangoma angithi mina ngisangoma futhi ngiyakwazi lokho ngisangoma uyabona nginyanga futhi ungezwe ngabantu futhi bethi kena ke ayekho melapho othandaza ninamanga nifuna bafuna ukunijikisa kahle umveli nqango wayekhona nasekuqaleni namanje usekhona mina ngiyathandaza inyanga ethandaza uzikode umkhulu wecountry ebesinaye ke namhlanje la ku Durban network nganiza kwethu ke sibonge kubona bonke abahleze bechafaza lapha ku Durban network sivala ke kanjalo uhlelo la besivakashele khona uzikode abamdingayo ke nabafuna ama services akhe uyishili number washile wonke ama details akhe thina si Durban network sithi wena ngani yakwethu abake babonani baphinde babonani danko